Hello everyone, welcome to Pambasa Kamancinza TV. I'm here to update you of what was happening on the Genesis namhlanje mhla 6 April 2026. Okay, sikhumbule ngolesihlanu ukuthi uGabriel wafuna imali engango-500,000 emndenini waseDibeng ngoba uWendy wabulala i-equipment yakhe lapha e-Revelation Record. Namhlanje uWendy uyakuGabriel uyomtshela ukuthi akakwazanga ukuthola imali engango-500,000 kodwa ukwazi ukuthola imali engango-200,000. wathi uGabriel yena ukuthi akahlangani ukuthi uthole kanjani and uthole kuphi. Kasho wamnika i-account la azofaka khona imali, wabe semtshela ukuthi lena imali esele ayikho into azoyenza kodwa uzothatha umhlaba yakhe, okusho ukuthi yena kumele amnike i-title deed ukuze izohlangana ihlukana. Wathi eyakhala uWendy ekhala ngokuthi ngikunikile nje u-200,000 ngiyaxolisa Gabriel ngangidiniwe. Wathi nje uGabriel ngikufundisa isifundo sokuthi ngelinye ilanga ungaphindi udlalele ey'tsheni ey'fayo. Wathi nje phuma futhi endlini yami ubuye la usunemali yami. UBonkosi uzohlangana noLez uzombuza mayelana nalolu hambo lwaMarona oluya eGhana ukuthi eyiphi inkampani uMarona asebenzela ngaphansi kwayo. Ngenhlahla wahamba uLez wamseshela igama lekhampani. Uma ethola igama lekhampani, ikhampani e-ownwa uma wakhe uFelicia. Kahle kahle uFelicia wamuva uMarona wamisa eGhana ngoba nakho efuna uBonko ahlehle eduze kwaMarona okanye uMarona ahlehle eduze kwaBonko. uWendy uyofuna imali yokugcwalisela kuMpumi. uMpumi uthi nje akahambe ukuzithengisa yena ngoba yena into agudi kuyona. Wathi esiyazikhalela uWendy wavele nje uMpumi wangayishaya indiva le, wafonela uMarona emcela imali ukuthi cela amgcwalisele emalini le efuna uGabriel. Wambuza uMarona ukuthi kanjani mama, mina ngisanda kufika lana eGhana ayikho nemali engiyenzile. Wathi ethi uyakhala bakithi uWendy uMarona vele wangamnika sikhathi nje umkhombisa ukuthi yena imali akanayo and usanda kufika la akaqali ngisho ukusebenza. Bonke uyobuza uma wakhe mayelana nalolu hambo lwaMarona ukuthi yiphi inkampani ayisebenzelayo. Uma wakhe vele nje wangamnaka. Wathi simkhombisa imiphumela yokuthi usetholile ukuthi iyiphi inkampani ayisebenzelayo. Wathuka bakithi uFelicia kodwa akangasho lutho. UFistos uxosha uNobuhle lapho abaqashe khona laba abahlala khona beno-Ishmael ngoba ethi ngeke aze akwazi ukuhlala noNobuhle ngenxa yesenzo sikamzala wakhe uMbuzi emshayela ukuthi uNobuhle uhlala lapha. Ngebhadi-ke wagoloza uNobuhle wathi nje yena ngeke aze ahambe, uzohlala no-Ishmael and uma wakhe usemnikile futhi izibusiso zokuthi ahlale no-Ishmael. Bathi uyakwazi yini uma wakho ukuthi umnike izibusiso nje umnikeze ukuthi uzohlala no-Ishmael. Wathi cha ungalokuthi Fistos ubatshela abazali bami. uWendy uzoncenga uGabriel ngale ndawo afuna ukuyithatha. Uyasho ukuthi le ndawo ihlezi iyiphupho lakhe and ufuna ukwakha i-double story kuyona and iyona nto asele nayo kuphela. Wathi ethi uGabriel wathi nje uGabriel ngicela okungokwami Wendy uyeke lokhu ngikhalela. Bancenga bakithi uWendy wathi uGabriel ngikufundisa isifundo somtshela kwesibili. Wathi ethi ngiyazehlisa Gabriel, ngiyasithoba kuwena. Wathi nje uGabriel angangena indaba yakhe, yena ufuna ukungokwakhe kuze kuyena. Ngiyabamba la ningakhohlwa ukucela notification bell nokusubscribe namusho umbono wakho. Bye.